Okay ngale. I think unokunothisa amasendlini ukuthi like masekamerweni ukuthi khona into engahambi kahle. Engahambi kahle. Kokunye bengino-complain ngithi ngikhathele. Kodwa ke phela nawe uyazi ngithi. Yeah, vele ngiyakwazi lokho ngithi sonke isikhathi ngibuje ukuthi ukhathele ubuye emsebenzini yonke leyo nto. Kanti lokho inkinga hayi ngoba ukhathele ngempela. Bengizama ukukufihlela manje ngiyabona ukuthi hayi ngcono ukuthi ngikhulume ukuze into yethu mhlambe izolungiseka sekwazi ukuya phambili. Yeah. Nglalela ukhuluma ke. Ngakutshela nje umuntu wami ukuthi manje nawe angikufili. Awungifili. Yeah, ngikufili. Buqale nini mhlambe lokho? Kwenzeka. Sekunesikhathi. Net bengithi uyabona manje ngiyabona ukuthi ngazathi uyayidonsisa lento le. Manje sengize ngiyabona ukuthi ngcono ngikhulume. Mana, mawuthi awungifili uchaza ukuthini? Angikuzwa nje ngathi manje nawe ngathi siwe singenzi lutho. Ayikho nje into esisuke senzi kahle. Manje sengeze ngathatha isinye isinqumo ke ukuze nami ngizokhona ukujabula esayidini lami. Awungifili, okay. So isonke lesikhathi kungenje silima wena. Yonke lento ubuyenza na yonke lento ubuyikhuluma mangabe siyenza yonke lento ubungenje silima kahle. Bengithi ngizama ukwenza indoda phela nawe nje. Okay, iziphi lezi indlela mhlawumbe oyizamile uchithile ukhona indoda esewubuyifaka emzini nami? No, ayikho sithanda sami. Inkinga iqale la ngihamba ngayiPan Town. Khona indawo lapha ayibhalwe Adult World. I think unokuyibona mawundlula uye emsebenzini. Okay, uhamba yona manje. It's not ukuthi ngihamba yona ngangena ngathenga amadildo. Wathenga yini? Amadildo. Yini lokho? Yo. Angazi ukuthi ngizobeka kanjani but into engiyilekelela ngayo ukulekelela wena. Okay, so sonke lesikhathi wena uhleli nami kukhona enye into eseceleni ulekelela mina noma ilekelela wena? Ay ngisho ukuthi ngilekelela wena because mina iyona engiyifilayo kunawe. Yabo nje manje ngisebenzisile nami ngiyakhona ukufika kuvutho ndaba. Manje sengibona ukuthi angcono ngutshele kube kuwena ukuthi uyak-accepta or awuk-accept. Yazi angikholwa yonke lento ukuthi wena yonke leminyaka nje ubuhlala ngami ngisilima ayikho into obuyifiki kahle yini obuyilandela kimi ke kahle yini uyifuna kimi khona ukuthanda kwelikhona kuyo yonke lento lukhona kodwa ngeke ngikwazi ngeke ngikhona awunginelisi angazi ngizothina unginelisi nje kodwa nawe uyazi ukuthi uphethe into engakanani mfethu. Yo yazo ngaze ngathi mhlawumbe unenkinga ngoba singatholi ngisho ingane mhlawumbe unenkinga. Sengaze ngathola amathoyizi ke mina ibona ke ngeze ngikwazi ukuthi ngifike kuvutho ndaba mangisebenzise wona. Manje wena udecide ukusuka la uye kwi-TV uyokhuluma indaba zethu wangakwazi ukuhlala nami phansi sikhulume ngayo yonke le wenziswa yini yonke leyo nto. Wey mawusungishaya la sengingedwa endlini ngcono ngitshela abantu nabo bangabantu phela bayazi ukuthi vele abafana banenkinga. Okay, so njengoba ungitshela ukuthi ngenzeni ke njengamanje? Bengutshela phela ukuthi kuzoba kuwena ukuthi ukuthatha kanjani. Mina ngu-enjoy. Sengiyi-enjoy ama-toys lengiwasebenzisa wena ku-enjoy. Wena mawukuthi ufuna siqhubeke siphile nje njengoba besiphila kusho ukuthi mawubona ukuthi uyashesha ukukhathala oba vele nawe uyazi inkinga yakho asikho isidingo sokuthi ngize ngikhulume phambi kwabantu ngutshele. Kodwa nawe mawuyibona nje ukuthi uzoshesha ukukhathala uzoncenga ababazi uzothatha ama-toys ungenze ngawo. Manje ucabanga wena ngokubuka kwakho mawuthi mina ngikunelisa ungifile ucabanga ukuthi singaqhubeka sithandane yonke iminyaka ezayo futhi again. Lozo yakuyo uzomenzani yena ngoba yimina esengu-understanda njengomfazi wakho. Loza ozoya kuyena ke yena uzomenzani uhluleka kumina. Yabasho wena ungifili wena ukanti ukutshela manje ukuthi awungifili kodwa u-expect ukuthi futhi siqhubeke sithandane futhi khona ukuthi awungifili. Lo yakuyena ke uzokufila yini?
mhlawumbe la yena akasebenzisa amadildo akho uzofika ngifile yona lento oyisebenzisayo. Yo, manje somisa kanjani ke? U-expect ukwenzakaleni wena? Mina ingakho bengithanda ukukhuluma nawe nje. Manje mina ngikulinda ubuye kuleyo TV yokuyona ongihlaza kuyona uzoqhubeka uthana nami uzohlala la emzini wami uwebeni utshela ukuthi mina angikufili. Kodwa lento ngaba ayifikanga konke la cause nawe uyayazi inkinga yakho. 2 minutes mfethu. No 2 minutes mningi even 1 minute. Inkinga yakho uyayazi nje. Uyazi ukuthini? La. Mama abusuka kuleyo TV yakho. Akuba ngcono ukuthi mhlambe ke bazokugcina kuleyo TV yakho ngoba so namhlanje mina ngeke ngikwazi ukuhlala nomuntu ozongitshela ukuthi mina akangifili angitshele ngokuthi angifili yini enye Bebe ungayenzi leyo nto ngizoyapi ngizoyapi ke mawusungitshinga masukhuluma kanjalo into bekumele uyicabange leyo before ya kuleyo TV yakho Bebe ungayenzi leyo nto ngiyakucela ungayenzi leyo nto Okay so ngokubona kwakho wena uthi asenzeni ngik-understand ngicela ungi-understand njengonkosikazi wakho sizokwazi ukusosihlala phansi sikhulume uzothatha ama toys na ngiyanqana ukukhuluma ayi yozongdelela wena ngumuntu yezo Sithanda sami ngiyaxolisa nami bengithi mhlambe kuzoba easy makuthi kungenelela umuntu wesithathu ozosisiza noma kuhambe kumuntu uyolikhulisa Okay so njengamanje wena uthi awungifili ngoba yini ngoba lincane noma mhlawumbe ngoba ngiyashesha ukukhathala noma mhlawumbe ngoba kwenzakalani lincane uyashesha uqeda nje uyashesha uqeda nje uyabona manje makujabula wena mina expect ukuthi ngenze njani yikho ke ngisebenzisa ama toys ayanginelisa futhi so ama toys enza lento oyifunayo enza lento engiyifunayo ongayenzi wena ngiyacela sithando sami silungise lento ungayithathi ngolaka ngiyacela Yalela la mina ngiyindoda yomZulu mina ngikhulele emakhaya lezi zinto zoma shiftos lama toys oniwasebenzisayo into ezongisebenzela kanjani leyo mina Yo Ngiyaxolisa Ngiyalivala ucingo manje Ngiyaxolisa khona okunye usafuna ukukhuluma Cha sithanda sami kusekho kodwa ngiyabe ngicela noma ke nawe uzame ukwasebenzisa ke masizothu kuze phela umshado uzoqina ngoba unjena nje nami ngeke ngikwazi ubulawa indlala Ngiyacela sithando sami ubuye uye ekhaya ntamba masoyikhuluma lento masosendlini angiboni mina ngizokwazi ukubhekana nayo yonke le Okay kodwa sokhuluma ke sokhuluma kanjani sokhuluma sithando sami akumele ngize ngiqede zonke phambi kwabantu Okay kulungile kodwa khona ayikho into elungile kuyo yonke le All right